3, 2, 1, and action. Sanibonani bafethu lapha emakhaya. Welcome once again bafethu. So to podcast Paranormal Show, it's here in your space bafethu. This is the time and the moment that you've been waiting for. Guys, we really appreciate you. We really and truly and honestly from the bottom of our hearts, we really appreciate you guys. Yeah, we've been receiving a very, let me just say in simple, a very positive response from you guys. So yeah, singabayini ngaphandle kwenu guys. So we are the most watched podcast, inclusive of others that are there that are doing very well. So you guys have put us in the map. So we really like to say we really appreciate. So guys, shout out to you guys. Yeah, so it's crazy, man, because I mean, as much sipho different ngeyipoko. This is so unbelievable. Ngeyipoko. Like if I can share with you, the viewers that we have, it's crazy. It's very, very crazy. So unbelievable. Nonetheless, guys, thank you. A million thank yous. Thank you so much, guys. Siyabonga kakhulu. Really appreciate you. So, guys, please don't forget to like, subscribe, notification button, clang. Bafethu, to share our stories. Let us know, Bafethu. As I always say, let us know how do we grow, how can we do better, how to improve ourselves. Okay? So, as much as you like us, you know, sometimes the TV, siba personal with the people that we see on TV. I understand. So just on the outlook space and on the productivity side, we just like to know, good guys, what is it that we can change? Are we doing what you guys like? You know, we know good with the stories. You guys love the stories. So yeah, this is Paranormal Show. Please don't go anywhere. Isikhathi sakhona bafita batlhatlhamula re ba kena ba etsa hampi. Ya re ba etsa hampi, sikadi pukulidi ya etsa hampi. Ya, sure ningaindawo. Hotmane? Yebo baba. Ninjani mhlonishwa? Siyaphila simezwa kuwe. Nami ngiyaphila. Mhlonishwa usivakashele namhlanje. Kunjalo bhuti wami. Yeah, no. Let us introduce you to the millions. I didn't say millions of our viewers out there. Ngicela sazi ukuthi uba nona bhuti nokuthi uphuma phi, nokuthi ukhulani kuphi, nokuthi ukhula nabo bantu njengoba usivakashele namhlanje. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami ngethuba. Igama lami nguLinda wakasithole. #Dlala. Okay. Endaweni yaseDurban eKZN. KZN. Ngikhulele khona eKZN, ngifunde esikoleni primary kubizwa kuthiwa Umphumela CP School. Ngaqeda amabanga ami khona ngase ngingena e-high school ebizwa kuthiwa iseMnyameni Zenix High School. Ineminyaka ewu-40. Friends, you may be shocked, but check. I've wasted money all year until I finally started making real profit like my friend James, a genius trader who built an AI-based software that predicts Forex market moves. I've asked Jamison to let me try this program because I urgently needed money. Unexpectedly, I started earning constant good profit. So guys, let me show you in action. I'm trading USD right now. Since the software shows up, I'm selecting up with $50. Boom, first trade, $96 profit. Let's go for another one. Same strategy, USD, still showing up. This time, I'm in with $110. Another win, 211, $20 in just minutes. Absolute accuracy. In minutes, $217 has been withdrawn. Exclusively for my subscribers. I've asked Jamison to share the software absolutely free. Follow these 3 simple steps. 1. Click the link in the description and join Jamison's Telegram channel. 2. Tap start. And 3. Send a message and follow Jamison's instructions to get the software. Don't waste this chance. And guys, Jamison shares it only in his Telegram channel, nowhere else. So if you don't have a Telegram as yet, now is the time. So follow the link, message Jamison and get a free software while it's still available. Ngokuhlala ngihlala khona ke eThekwini. Ngikhuphukile ngahamba yonke le ndlela. Ngizokhuluma ngendaba enkulu abantu emhlabeni abayikholwayo abanye abangayikholwa abanye ukuthi khona kuthiwa imoya emibi, abanye bathi ibhoki. Ikhona mhlonishwa. Okay. Njengoba ngilapha nje ngizokhuluma ngodaba lami olwenzeka ngonyaka ka1998. Okay, Mhlonishwa, before we go further into these details, Mhlonishwa, you are saying to me right now, usuke eKZN, where's a straight la eJoburg, just to come and tell us about isipoku, what you have encountered? Kunjalo bhuti wami, ngisuka eKZN
le kude eThekwini kwelikaBhanana eGagasini. Ngeza la kwaNdonga ziyaduma. Yeah. Kwanyama kayipheli phela amazinyo endoda. Ulethwe iSoweto podcast. Ngilethwa nje iSoweto podcast ukuthi Guys, guys, you know, how did you get usuke ekhaya all the way just to come and tell your story nje nyasuke nyama nyobona uyohlala noHatero nyomthini but Sipho ngifuna ukutshela le story sir. Guys, thank you so much. Putlin, what do you do? What is your trade? What are you doing? empilweni ngisebenza endaweni ebizwa kuthiwa ise-Westmead ePinetown. Okay. Ngizomsebenza ngo-welder. Oh, you will. Yeah, I'm doing welding. Okay. I heard you're talking about music. Yes, that's true. Ngiphinde futhi eceleni side hustle yami leyo mase ngiba musician ngenza uhlobo lomculo ekuthiwa Afro pop nepiano. Nepiano. Yes. Okay, how is it coming up? Hey, kuyahleleka kakhulu because in Durban I'm trying so much because nginane album ke manje. Yes, but angikaze ngipromote noma ngimarkete ezitolo. Ngayenza nje ingoma ezo-15. Okay. Yes, ngisayibekile ukuthi ngelinye ilanga kuyoqhamuka ukukhanya okunjengalo kukhanya njengamanje noma ukukhanyisa ebusweni nje mfowethu. But Linda, please don't hesitate to bring that CD to us, so that people. How is the response Makala KZN? They respond so much because every time uma ngabe ngingasebenzi i-weekend ngiyisebenzi ngiyawathola ama-bookings kuma-seminar kuma-weddings. That's good. Yeah, I'm very happy ngalokho. That's Yes, good. Really appreciate that. But then, no, really, thank you so much. This is from an artist to another artist. So yeah, plugging you, it's what also you would like to do so that we'll put that exposure, because as I said, I didn't say million, I said millions of our viewers are watching. Like I said, we're international Budram, so we take advantage of that platform for you to come all the way from KZN, Uzelana Mhlanje, and book yourself into a hotel. Guys, Uput has booked himself into a hotel. You can imagine to spend money with Uput in a hotel just to come and sit and tell us in spoke. So it would be at least noble of us to also know what he does and also to market him so that you'll know what to put it and appreciate what you do, guys, as artists. Because go by artist, it's not easy. You guys, you know this. But then let's get into the business of the day. So let's get into it. What did you experience in Tozepogo? Ngiyabonga bhuti wami futhi lethuba lento engizokhuluma ngayo namhlanje babukele emakhaya nani balaleli yenzeka ngonyaka ka1998 angikhohlwa ngoba kumina engqondweni yami ngazi ukuthi into eyenzeka izolo. Ngikhule ngumfana ngise under 20 years of age. Ngumfana okhonza kakhulu into ekuthiwa i-fishing, ukudoba. Okay. Ngoba kuzobe namanje ngisakukhonzele kakhulu. Kunedamu lapha ngasekhaya kwanyuswa eKZN libizwa kuthiwa iNanda Dam. Inanda. Yes, it is very familiar. Yes. Bengithanda ukudoba kulona ke njalo mengibuye esikoleni ngabe ngiyodoba ekhaya bengayizwisisi kahle lo yokudoba. Because kula mfula kunengozi eziningi bekhamba kutholakala umuntu eshonile khona kwese sikhathi aphoseka ngaphinda atholakale. So kusolakala ukuthi kunenyoka le ebizwa kuthiwa idragon enkanyama. Ngibenalo superstition engqondweni zami. So njalo ekhaya bengithi mina ngiyodoba ngishawe kuthiwa lo mfula uyingozi ndodana musukuya lapha. Mina ukuthi ke ngithanda kakhulu ufish, inhlanzi. Bengiya khona all the time. Ngibuye ebusuku. Uma wami uMasithole igama lakhe uVictor Uvangeli. Athi mntanami ngiyacela musu ukuhamba ebusuku akhanjwa. Ukungibona yini mina njengomzali wakho ngihamba ebusuku. Ngithule ngibheke phansi ngithi angikaze ngibone mama. Athi ebusuku akhanjwa mntanami. Kuba ngelanga khona into oyibona ebusuku noma uduke noma utholakala ufile ngoba umhlaba awusekho muhla usafana naqala. Abantu sabaphenduka baba yilwane. Kusho Masithole kanje. Kusho Masithole mawami. Ingane ke moyitshela sesikhathi ayizwa ikholwe ngokuyibonela njengo Pawula noma uSawula. Ngiqhubeka ngihambe ebusuku lokho engikhuza ngibe ngishawe. Uma ngisashayiwe ngiyahoxa kancane my brother ngiphinde ngiqale phansi ngiyenze lento. Kuthe ngelinye ilanga ngiyakhumbula kahle kwakungumgqibelo cause kwakudlala le show yakuthiwa Izamazama show
eyayipresentwa uNomsa Kunene. I still remember even today. Yeah, thina sizoyikhumbula bafethu nekhumbulo zami ezokuseta man 2 times. Ayi ungayikhumbula. Khona bayazi khona bangayazi. Okay, asiphume asikho Ngiyabonga Bhutlini. Yeah, brother. So, ngihamba ngalolu suku, I remember lalinetha ngalolu suku izulu. Ke kuthiwa-ke melinetha ofishi baphuma kakhulu. Ngihambe ngimbe imnyundi ngithatha iy'ndubo zami. Ngithatha umngane wami ekuthiwa uYellow, apparently he's late now, may his soul rest in peace. Nabanye obaba ababili bakambambo. Sihambe siyodoba, ngafika ngabo 10-11 emini. Sidobe. Luckily ngalolu suku ngabamba ofishi abawu-6. I was very happy ukuthi ngibamba ofishi abawu-6. Bese ngithi ngiyahamba ngey'khathi zabo-6. Abesethi umngane wami uYellow, akesethi ukuhlala ngoba mekuqala ukuhwalela kuba sebusuku ofishi baphuma kakhulu. Ngoba ngangibuye ngibadayise ngathi akwesihlale mngane wami ayikho inkinga. Kanti ngalolo suku angibuzanga elangeni usuku lwey'manga. Sihlale kuze kushaye ihora lesishiyagalombili oku-8 o'clock. 8 o'clock. Yes. Yeah. Bese siyasuka-ke. Ukhumbule sihamba ngey'nyawo iy'moto ngabo-98 kwangajwayelekile ukuthi umuntu abe nemoto noma kanjani ngalezo khathi. Sihamba ngomgwaqo nje emkhulu sihamba siyixoxela. Laba babambile-ke manje mina kuphela abambile bahambe bengincenga endlini ethi awuzizame phela lapho ngithi mina nakamhlola. Ngiyayidayisa uyifunayo akakhiphe imali. Hayi sihambe sebethi hayi ngoba sekuhlwile emfowethu asibone ukuthi goduka uyekini ngoba kumnyama khona inkungu izulu liyanetha futhi. Ngithi mina nakamhlola ngiye ekhaya nale nyama nifika odla inyama yami manje lapha emakeni ngeke nikubone lokho. Khothani la qabulani la indololwane. Sihambe fika la khona sebele bahambe bona baye kaMbambo nami ngihambe ngiye ekhaya eMlambo. Uma ngizoya ekhaya eMlambo kufuna nginyuke intaba. Uma sengifika entabeni phezulu ngiphinde ngehle futhi ngiyodlula ehlathini elikhulu ekuthiwa iKamkhulu. Kamkhulu. Kamkhulu ngangazi-ke kuthiwa yini iqanje okuthiwa iKamkhulu ngangizwa nami ngisakhula okuthiwa iKamkhulu. Khona umfula lapho omkhulu owelayo kodwa uyaweleka ngeenyawo. Kuma ngeze ngiqhambula ngaphesheya kwasekhaya. Isemakhaya-ke la ngihlala khona-ke. Shuthi lana-ke bhuti wami iy'nhlanu zami ngiyiphethe ngiyihlome ey'ntini ngiyihlome kanje la. Ngikhuphuke ngibeze bengimemeze zazi bethi usekahle lapho phezulu. Ngithi hayi ngikahle. Hayi ngize ngisithele phezulu. Uma ngiqala ngifika ngidundubala phezulu entabeni. Ngizwe kukhona ipresence la emahlombe ami ukuthi hayi engathi angisahambi ngedwa la. Ngibe ngiyitshela ukuthi hayi ingqondo yami ngitshela lo mhlawumbe senginako ukuthiwa nokusaba kwaphela kumnyama kugcwele inkungu. Bhutlini ngaleso sikhathi iminyaka yakho unomnyaka ongaphi? Ngo-98 I think kodwa ngangingaphansi ka-20 years old noma ngasala ne-specific kahle. Okay, yes. I can do the maths lapho. So ngiqhubeke ngihambe. Uma ngihamba la endleleni ezulu khona umuntu ogqoke amabhuzi, isound ongathi amabhuzi la emadlebeni nami. Uhamba la ehlathini lo muntu. I still remember ngingayisho isound ethi hophu. Uma ngithatha istep usithatha kanye nami same time. Bengithi 1 2 3 naye uthi 1 2 3 ame. Then ngithe ngisamile ngezwa ekhanda. Angivamise ukuba nenwele bafethu ekhanda ngivamise ukuba nembongolo uyibona ngathi eshawuleni nje. Ngezwa ukuthi ngqwi ikhanda ngathi ugesi ongishokayo. Ngithi hayibo kwenzakalani? Ngithi ngiyaqalaza la esikhotheni la khamba khona umuntu akukho lutho angizwa lutho. Ngizwa li present emzimbeni ukuthi angingento. Ngiphinde ngihambe. It's 1 step 2 step 2 step athi nayi 1 step in a sound of ibhuzu huphu. Khumbula siya ngasemfuleni siyowela umfula. Ngibekezele uma ngiqhubeka ngihamba kuqhamuke izinyoni ezimbili engathi izithuthandlebe zirawunde kanje phambi kwami le nyoni lezi ngithi hayi le nyoni ayifundi labo fish engibaphethe nje ngize ngibehlise ngithi ngikhuze ngesandla ngithi zinyamalale le nyoni lezi la sengimkhona khona indlela eya la emfuleni khona enye ekhuphuka ngasehla bese bakhona itshe elikhulu elali lapho kule ndawo kuthiwa iKamkhulu khona. Ngicabanga manje ngenze njani ngiphumela la ngezansi emfuleni ngiyasaba la emfuleni ekhala amaselesele kune sound engingayazi ngithi akwe ngiphumela ngasenhla noma le ndlela engingakaze ngihambe kuyona engiyazile yasemfuleni. Hayi bhuti wami ngithe ngisamile kanjalo ngibona kuqhamuka umuntu laphana eze qhamuka nje from a distance. Hayi luvele liphela uva lo munye ngithi awukani ngalesikhathi sakhona nabantu kanti
hayi abantu bahamba bakhululekile. Lo muntu eze abesengeze mina bese vele shona ezansi. Bese engqondweni nami ngiyitshela ukuthi kushuthi la khona indlela eqhamukela emfuleni ezansi. Kanti angibuzanga elangeni mntaka baba umuntu ongasekho lo. And ayikho into eyasho ngalesikhathi umuntu ongasekho. Ngivele ngithathe le ndlela engasendla ngize. Uma ngiza le present yokushokheka kwekhanda yangiqinisa kakhulu mntaka baba ngezwe idlathi lezi zivevezela kodwa uma uphephele emadlebeni. Ngithami ngisondela la lo muntu angene ngakhona. Lento yangiqinisa emva kwalokho ngabona ngathi khona izinyoni eziningi ezithutha indlebe ezithi ngangabona kwenzakalani ngaqala ngaphuma endleleni ngangigqoka ophaqa phansi ngabezwa ophaqa uqhuma uphaqwa ngala waqhumuka la le ndlela engihamba kuyona indlela yesiZulu inamatshe sengiyaqhuzuka sengiyopha phansi ubuhlungu angibuza ngingene ezikhotheni ngiyawa ngivuke ngeza ngakhumbula ukuthi khona umuntu ongene ngala kanti umuntu wenkosi umile akayenda uthe nje kancane ezikhotheni ulinde mina ngize ngikhumbula ingqondo isihambile ngihambe ngiwa njalo ukhumbula ngabe ngiwa ngiyawa kodwa ofishi ngibabambile ngiwa nawo ngivuka njengokholo lami inyama phela la ihlume ehlahleni ntabanga ngangivele ngilahle kanjalo ngikhumbula ukuthi khona umuntu ongene la ngithi ngiyaqalaza into engayibona mntaka baba nje wangila namhlanje eGoli ngizokhuluma ngayo ngoba angiyikhohlwa ngisho ngile sometimes iklikhe ibuye kodwa kuhamba isikhathi yazi yaphela ngathi mengiqalaza ngabona ishape engazi ukuthi u-triangle le shape yayinde futhi nami ingaka bese kuthi phezulu la kule shape khona ikhanda elincane elingaka le shape lithe nje chwa phezulu lento le iunqantathu u-triangle la ngemumva ingubo ihambile njalo yongena ezikhotheni ayigcini ithuli lento ayinyakazi ngasondela ofisha ngadlula ngakho ngiyibuka ngavele ngawa futhi ngasukuma ngangena esikhotheni ngaphuma ngezwa ivoice mntaka baba bengiyikhohlwa le voice engayizwayo mina I'm one of the people la emhlabeni noma in South Africa noma around the whole world obengabelieve ukuthi khona into ekuthiwa isipoke ngangihleze ngithi amanga because benginesibindi ngihamba ebusuku ngezwa izwi elibandayo engathi liqhuma ngaphakathi kumina kodwa aliqhamuki kulento engiyibona la emla lisho la phezulu ngicela ukulingisa lelizwi ngoba namanje ngisalikhumbula lathi wena mfana omncane ufunda la ngalesikhathi lasho kanje angizange ngiliphendule because ingqondo yami sihambile ngiyawa ngihambe ngibamba meva ingubo engangigqokile zasedabukile isikhindi sesidabukile dabuke neskipa kodwa ngangeza ngihlatshwa ameva kuthiwa ubobo nangaphansi kwenyawo ngangihlatshwa ameva ngaze ngakhuphuka ngisho uzipho libuyele eceleni ngabe ngikhahlela amatshe ngingapho ubuhlungu angibuza that time next my brother ingqondo ihambile until ngize ngifike le moment engazi ukuthi ofishi bami bathathwa yini ngoba ngabona ngasaphethe lutho into engase ngiyifuna nje indlela ngadlula omunye umuzi owulanga ngasawuboni nawo ngawudlula lo muzi nganyuka ngaze ngafika entabeni lento ayisangilandeli ngoba ofishi sebebuye ngangazi uma eyifuna bona yini noma yenze njani ngithe ngifika phezulu entabeni kwama ingqondo ibuya kwama ngiqale ngibotha hayi ngeke into ebengiyibona lapha akusiyo umuntu into engasile ngabaleka umuzi engangena kuona umuzi onezinje ezinqwaba ngalendlela mangalisayo abantu bakhona bamaphisi ukuze ke peace ibhuti cha iphisi umuntu ozingelayo hunting ayifuyi izinja lokho kodwa kwabhalwe ngisho inote ukuthi akungenwa la ekhaya izinja zakhona ziyaluma kodwa mhla ngingena ngespeed engangena ngaso izinje zaphuma egcekeni zabaleka zakhonkotha zingaphandle ngoba zabona umuntu eqhamuka ngesivinini esingakaze sibonakala nakhona lo muzi angizange ngingqongqoze ngakulukudela ngaye emsamo basuma bonke babaleka bame emsamo bathi kwenze njani angisakwazi ukukhuluma imvula inginethile ngimanzi ingubo idabukile umzimba wonke amakhaza asengingenile ngaphakathi khumbula ukuthi kunenkungu liyanetha izulu ngihamba ngezinyawo babona umuntu odabukile emzimbeni abazi uma uhlanya yini ugijela umuntu wemsamo
Ngiyakhumbula, I still remember as if it happened yesterday. Kulowa muzi babe basumlilo. Ngangena ngejubane bewater basukuma. Kwaba besifazana ababili nabesibili abesilisa omalume bakhona. Ngahlala emsamo. Yathi intombazana ayikhona, "Hayi, ngiyamazi lo bhuti lo. Ngiyamazi lo mfana lo. Sifunda naye esikoleni." Wathi uma khona uyamazi, wathi ngiyamazi lo mfana lo. Wakahlengwa ngale ngasentabeni. Kwathiwa mntanami sondela emlilweni. Ngasondela emlilweni ngahlala eduze komlilo bathi awuthola ukufudumala. Bangikhulumisa ngiyithulele nje. Umoya omubi noma isipoki angazi mawusibonile. Ivoice yakho iyavaleka ungakwazi ukukhuluma. I don't know what cause inhliziyo isifuna ukukhuluma izwi ufuna lithi iphume but akwenzeki. Lo muzi lo ngisho it happened in 1998 but into eyenzakaliwe engqondweni yakho noma uyibonile yayenhlizweni ayikhohlakali. Bangenzela itiye elimnyama ngaliphuza babepheke irice nekabishi bangiphakela ngadla. Ngithe sengisondele eduze komlilo kwama iphimbo lami liqaqeka. Ngikwazi ukukhuluma ukuthi hayi nguLinda wakaHlengo. Uma wami uMasithole. Ngasho indawo kwathiwa uphuma phi mntanami? Ngathi bengiphuma koDoba. Uma wakhona ngibuza ukuthi uhambe kuphi? Ngakhoma ngathi ngiphume ngala. Wathi obeka izandla ekhanda wathi mntanami akhanjwa ngalendlela ngalesikhathi. Wathi akhanjwa ngalendlela. Ngathi mama yini? Wathi laphana kunomuntu wesilisa. Laphana esihlahleni esikhulu eduze kwetshe ekuthiwa kaMkhulu kunomuntu wesilisa owayexabene nomuntu wakhe wesifazane. Wayesenenkinga eziningi. Wathatha inothi walibhala walibeka esihlahleni walishaya ngesipikili ngesandla. Wathatha indophi intambo wayihenga. Wathi umhlaba ungehlule. Wathi lo muntu ke uyahlupha akudluli lutho. Akudluli lutho. Wathi akudluli lutho. Wathi nje early nje ngabo 6 nje uma kusebusika sekuqala ukuhla usuke suzwa uthi hayi cha kudlala. Wathola nje uqhamuka ngo 8 past 8. Igama lakhe nisho uphelile phela wena. Ngathula ngathi mama bengingazi. Wathi nje ngoNkulunkulu usindile abantu laphana omunye kwatholakala umuntu medaka otshwala ephuma emcimbini noma emidlalweni sidlale ngaye isipoki simise le atholakala ekseni omunye sebophena imhlathi aphuthuse esibhedlela wena ube nenhlanhla. Banginika amanzi ngageza, banginika ingubo ngagqoka. Ngalala. Indlela engangiyi-traumatize ngayo nanokuthi ngangisenomngane ngithi i-age yami I was under 20 years of yes. Abamuso say-teenage cabanga. Ngangithi ngilele ngicabanga ukuthi ngeke ofisha bami basho basekhona bawile laphana. Funa ngivuke ekseni lo muzi ngihambe njobabheka first in the morning. Ngalala. Mina ebusuku uma ngilala angichami. Ngasheshe ukuya nje ngichama nje kodwa ngalala suku ngavuka ekseni ngichamile babe ngilase siphontshini. Ngathi ngiphakamisa isiphontshe ngaphansi ngafica imap yase-Asia ugalagala le map ngathi webabu emzini nomuntu ngasibuyisela isiphontshe ngathi yabo mase kunjena akuvaleliswa mase kunje akuvaleliswa mase kunje. Ngaphuma ngathi ngiyochama mntaka baba. Uma khona wathi uyaphi indoda ngathi hayi ngiyochama. Sengibona ithi hayi ngiphunyuka ngomchamo manje inkinga elinye icala ke leli. Ngahamba. Kwakufanele ngiphume emgodweni ngiye ekhaya because I was traumatized ngifuna ofisha bami ngathi ngiyobabheka. Ngehla sekuyakhanya manje ngisasabe. Ngafika la khona ofisha bami besale khona. Ngiyafika ofisha abekho. Ngagcina ngangazi ke bhuti wami ukuthi ofisha bathathwa yini. Ngabe bathathwa uyeke lo moya omubi lo. Kodwa ngayibuza futhi ngoni nami sithi ispirit siyithatha phi izandla zokuthatha. Because manje sekuwumoya lo. Ngahlambe kufika izinja zawuthatha angazi. Then ngagoduka angibange ngisaya ekhaya because ngakhumbula amazwi omzali wami wayehlaze ngitshela njalo ethi mntanami akuhanjwa ebusuku. Ebusuku kunezinto zakhona. Ngahamba ngakomalume ngafike ngaxoxela uAnti. Wathi uAnti mntanami wenebhadi umoya omubi lo owubonile. Wathi yabo le inyoni ezimbili wathi mawuqhamuka zithi kanje phambi kobuso bakho kanje zazixwayisa ukuthi nanku umoya omubi. Kodwa wena ngokungazi kwakho waqhubeka. Kwakufanele ujike ubuyele emuva noma uthathe leyo inhlanzo ayiphethe uyilahle phansi bese ubuyele emuva ngoba isipoki kuthiwa ebusuku siyayithanda inyama. Okay.
ebusuku nje isipoki seyithanda kakhulu inyama. Balalela emakhaya noma babukele emakhaya. Uma ngabe uhleli ubuka lolu hlelo olubukayo namhlanje, ungakholelwa ukuthi khona ekuthiwa isipoki. Mina ngoba lokho ngikubonile, ngikhuluma ngento engiyaziyo, engi-experience-ile in real life. Uma ngabe uhleli lapha ekhaya ulalele uthi awukazi usibona isipoki noma mhlambe uyafisa ukusibona ukuthi ngempela ngabe ukhona yini umuntu ongasekho. Bohamba uyebhusha uthenge inyama ebovu. Ulinde nje kuhle mntana enkosi ungajahi. Ebese inyama uyifaka iplastic uyiphathe kanje mntaka baba. Yabo ngakini la khona i-graveyard emathuneni. Ulinde nje kuze kushaya 11 no 12 ebusuku. Ebese udlula nawo lo nyama ebovu. Ubone ukuthi yini ezokwenzeka. Konke lo ngikusho uyakukholwa. Hayibo Puntland, hayibo. Phela hayi Puntland ungadlala. These are people, we love them. They love us. So noma ufuna bayenze lento lena usho kanjani Puntland? Lana bhuti wami ngikushisa ukuthi empilweni kunabantu okathi ngiyengizwe kuthiwa khona isipoki kade angikaze ngisibone. Ngisho ebusuku ngilele angikaze ngisiphuphe. Kunabantu abanye abakholelayo kuzokase bayibona njengoba nami ngangasibona. Kunalabo bangaze basibona bathi asikho nhlobo. Loyo ofisa ukwenza i-experiment noma akholwe ukuthi sikhona. Ngicela enze ukuba ngisho athenge inyama ebovu. Hayi chicken, athenge ebovu. Hayi chicken, athenge nje inyama ebovu. Abese elinda nje kushawole ahlamba aphuma endlini ngopasi 11 sekoshaya u12. Ahambe yedwa. Abese edlulela khona amathuna nje. Ayihambele kahle angajahi. Uzokubona kwabona uSawula. eDamaseko. I don't think mina Thomas ngale ndlela guys. Oputlinda maybe khona hakihlobo nolo. Ngicela ukuqala lapho guys. And angisungu Thomas. Ngiyangizwa uthi like ihlobo nolo and anginasiphiwe. Guys anginayo igift. Mangabe igift. Putlinda. Wow. Iting buyago. Now, this happened to you. You know when you're narrating your story, and umufika emzini, utiwa akudlulwa lapha khanjwa lapha. Now here you are, at your young age as a teenager, you managed. So when you look back into that ordeal, what do you say about yourself? What do you think about yourself? What happened? Uthini nanga ukuthi I managed. And then what sense do you make out of this thing? Ngiyabonga kakhulu my brother. Ngithi mengicabanga lo cause unyaka nonyaka angazi kuyazenzakalela akupheli. Ngicabange lawo mazi abuye kumina back engazuthi icassette eRwandayo. Bethi lwamuzi uphume ngakuphi? Ngithi mina ngiphume ngala. Kuthiwa akuphunywa ngala. Ngithi phakathi kwami ngabe kwenzakalani? Ngabe yangenza ndibe ngaphuma ngale ndlela engezansi esemfuleni. Ngithi hayi mhlambe kwakuzoba worse. Ebese ngiphinde futhi ngibonge uNkulunkulu, ngibonge idlozi lami, shuthi listrong ngoba la kwazi ukuthi lingivikele. Ngalola suku lolana bafowethu umuntu nje wahlela sabantu nansi inyama yomuntu. Uma kusasa noma namhlanje mekuthiwa ngiyafa, umuntu akupheli ngaye kanjalo. Kungcwatshwa umzimba wakhe emhlabathini ngebhokisi agqitshwe, kodwa umphefumulo ukhona, awufile. Ngoba muhlela lapha ekhaya uthi umomo bawukho noma isipoka asikho, konke ekuthiwa ucindezeleke ebusuku ulele. Uzuthi hayibo ngilele impela yebo. Yini le ngibambile engicindezele sengici angikwazi unyakaza ngisho ubhozo lo. Ngishihla ninyakaza. Kodwa ngoba sengibhekile nje ngilele, uthi uyanyakaza ngiyazi balalele mabukele niyayazi lento leyo. Usuke uvakashele umuntu wakini omdala ongasekho idlozi lakho. Likubuka limphambi kwakho kanjena. Uzizwe ushokheka uthi hayibo akunyakaze ngisho ihlombe leli ngisho inyawo. Kusuke kuyibona ke lapho. Ihamba kanjalo nje leni. Baphiwe nje ugesi. Ibona kuphela abantu abangasekho abaphiwe lo mandla ukuthi bakubambe. Ngisho ephusheni uthi uyabaleka, ujahwe inkomo kungabalekeki. Amandla abo lawo. Ingoba bakhona mntaka babo. Bakhona. Buffett, at this point in time, please let us know what you think. Uputlinda is now
putting a very interesting point at this point in time. So I know maybe some of you are like, aibo, managa ngan Putin. You know, so look, we've had different experiences when it comes to that. Some of us, yes, we've dreamt of being chased in dreams. About nightmare, nachmeri in lokshini. So, but the experiences of ama nachmeri, they're different. Abanye abahama. So, mhlampe uPutlin might have more meat that we can chew from it. So, please, guys, let us know what you think. Putlin, it's very interesting. Le point ilolo bega ukuthi mamela ke hadebe. Abantu abadala bayafika kube nesehlakalo esenza kanje. Now, mhlampe uma ngabe unolwazi kakhulukazi kulolo daba. Now, what happens uma ngabe esefikile mhlampe umuntu omdala mhlampe ngoba baye basuke bathi imoya emibi and then ngiyaqala ukuthola uvo lwakho ukuthi umuntu omdala, then when something bad happens mhlampe umuntu akuhame uthola ukuthi awusakhona ukuvuka, awusakhona ukuphimisa, awusakhona ukwenza lutho, kusuke kwenzakaleni yini nafuna ukuyikhuluma nami ukuthi azangibamba azangihame, why angafike nje kube mnandi uze ukufudumala ukuthokomala ukuthi hayi man kunomoya nje engawujwayele kodwa ongangeni ngendlela ukuthi ngize ngihame. What's the difference? What makes it to be abantu abadala and why do they come in such a manner? Hawu, ngiyabonga kakhulu ukuthi ungibuze lo mbuzo lo, benithi ngeke uzungibuze. La mntaka baba nginaloko ulwazi kakhulu nje umuntu ohlala eKZN okhonze kakhulu amasiko nesizulu. Okay. Baqhamuka ke ngamafomu ahlukahlukene. Kuyenzeka ukuthi umuzi wakini wakhiwe eduze komgaqo noma eduze kwendlela. Umuntu ongesiyena le ekhaya ongelona idlozi la ekhaya edlulela nje ngendlela. Abesezwa la ekhaya kukhona iphunga lokunuka inyama. Abesethi hayi ngiyangena lana. Bengaqondile ukuza la ekhaya ubedlula. Uya la eyakhona noma uya ebantwaneni bakhe. Yeah. Asekho emhlabeni ukhumbule. Athi edlula la ekhaya kade nibraya ezokunuka inyama ngene. Kuyahlukana lapho mntaka baba ukushokheka kwakhe emzimbeni. Ubambeka kakhulu ukuthi ngci akuyena kwale ekhaya lo muntu. Idlozi la le ekhaya liza kahle. Uyabambeka nje kancane uzayibo ngoba angilele yini le ngibambile, yini le ngishokhayo. Futhi owale ekhaya akahame akaqini. Kodwa wangaphandle uyaqina ngoba izinto usuke yifuna ngempoqo, ngeforce. Owale ekhaya nje uyabambeka. Ikhambi ke lokuthi ke uqaqeke lapho ubomunye uzashova ibhayisekela agcine edluthu kakhulu egcineni. Ikhambi lokuthi uma ubambeke kanjalo ufuna wehlise nje umoya. Umuntu wakhe ongasekho uyakwazi ukukhuluma naye ngenhliziyo. Ngoba usuke ungalele, uze sengibhekile kodwa manje amehla wavuma ukuvuleka, umzimba ufuna unyakaza. Ukhuluma naye ngenhliziyo uthi ngicela ungidedele. Uyakudedela. Kulabo abakholwayo ke bake bathi egameni lenkosi uJesu waseNazaretha ngithi lo moya ongibambile ungidedele esho ngenhliziyo. Balisaba ke leligama lika Kristu bese ke uyadedeleka. Kunjalo nje ikhambi mntaka baba. Okunye bengifisa ukudlulisa bhuti wami. Lento eyangehlakalela ngo1998 omubi ayiphelanga nje ukuthi mhlambe sengifike ekhaya ngabaxoxela. Kwabe soba ngingenisa istage esiqhubekayo. Lo moya wangilandela isikhathi esingangonyaka nezinyanga ngaphezulu. Ngoba ingqondo yami engazuza isathatha kahle ngisho esikoleni, ngikhumbula othisha besuka esikoleni befuna ukuya ekhaya bathi lengane besiyazi ukuthi ibihlaniphile esikoleni kodwa isidrophile emamakisini ayo. Ngabe kwenze njani? Kwasho ukuthi ekhaya bayazi ke inkinga yami ukuthi khona umuntu wengilandela. Ngangasathunywa mina esitolo. Emini ilanga libalele ethe ba. Angingaya esitolo, ngangibuya ngishesha. Ngoba khona into imani yenzeka. Ngiqale ngibona inyoni ezimbili ekuthiwa amaphotho. Bengabona zona ngase ngazi ukuthi bese kushwaqa ikhanda ngibuye ngejubane ngijule ngemanzi ngikhala. Ebusuku mina ngangalali ngade roomini lami. Ngangifuna ukuthi kube khona umuntu olele ngala, olele ngala bese kuthi ingagara le mina ibe phakathi nendawo. Inkunzi malanga. Inkunzi malanga ibe phakathi nendawo. Ngangimele nje lokho. Mekahlaka ngisaphumi. Uma ngihlele emzini womuntu ngilala khona. Kwathi ngilanga beyibuka abazali bami lento sisi ngi-affect kusekuphela unyaka. Ngasizwa omunye umthandazi. Ngiyabonga kakhulu ngasizwa ngaqala ngakhulekelwa abanye abefundisi abasebandleni abaphostoli abayishumi 2. Yehla lento kodwa ngezwe ayiphelile kahle hle. Ngathola umthandazi.
Ngiyasikhohle isibongo salabo ukuthi umthandazo baseyintweni la 1998 ukuthi kwakubani ngathi futhi asekho emhlabeni. Wangikhulekela umthandazi. Ngenhlanhla yalo mthandazi wangikhulekela wangenzela iwasho amanzi abusisiwe. Uyefaka nezinto ezithizeni. Into engayitholayo ngokuhlukumezeka kwami ngihlukunyezwa umoya omubi. Ngabe sengithola ukwazi ukuxosha umoya omubi. Umoya omubi awudlaleli kumina. Isilwane umoya omubi awudlaleli kumina. Hayi bo Putin mana kancane. Just like that. Just like that mntakababa. Bafethe uButlindo shanga ngamanye amapatrek. Story sakhe masubhekele mangachupu sikavela ngesinye yabona ukuthi hey. Butlindo Baba. Ake ngibuze kanje. Wonjani lo umoya omubi okhona ukudlalela kuyena? Into ewumoya omubi njengoba ngisho ukuthi lo baba wangisiza wathi salusuyithatha lento mntanami ngoba iyokusiza kusasa mhlawumbe ugcina ususiza abanye abantu abahluphekayo ngoba baningi abantu abahlushwa imoya abanye futhi abakhulumi ngakho. Omunye umuntu wasaba ukuthi bazomhleka ukuthi ebusuku akabulala ubuthongo uhlushwa umoya omubi. Omunye umuntu washonelwa umkhwenyana wakhe kodwa umkhwenyana wakhe usabuya azolala naye engasekho emhlabeni abe nesikhwela agcine engakwazanga ukuqhubeka nempilo. La baba wangisiza ukuthi ke ngithole ukuthi kwenziwa kanjani ukuthi uxoshe umoya omubi. Njengoba ngisho umoya omubi awudlaleli kumina. Ngaze ngagcina sengingena kakhulu entweni yokukholwa. Ngafunda ukuthi umuntu ongasekho uxoshwa kanjani. Umoya omubi uxoshwa kanjani empilweni yakho ukuvalela izinto zonke ukuthi zingaqhubeki nempilo. Butlindo Baba wami. Uthi kuba nesipoki kube nabantu basekhaya bazayo. Yebo baba. Now I'm just hoping that this is not confusing. These things are spirits, both of them. Yes. Okay. Now, how do you tell ukuthi lo wasekhaya? I hear when you say ukuthi siza ngendlela ukuthi asize sesiza ngamandla siqinise senze kanjani. Right. Now, it happens mhlambe because we've got different experiences. Then kwenze ukuthi kuze mhlambe umuntu wasekhaya omaziyo aze ngamandla. Right? Aze ngamandla angakuniki ukuthula. And then mhlambe kube nomlayezo ukuthi ngifuna inyakodola, ngifuna ingubo, ngilambile, ngifuna inkukhu, ngifuna ini. Mase kunjalo siyithini ke lento leyo na Butlindo ukuthi they come with that force in some instances, and then sometimes uthola ukuthi noma bangeze ngaleyo force kuba nalokuthi there's a discernment of certain information or a request ezakubona. So let us speak ngala kuza khona uthola ukuthi manje loyo muntu ufika kumina ngamandla and akakunika ukuthula. In that instance kusuke kwenze njani? How do you say mhlawumbe umoya omubi maybe umuntu wasekhaya he comes in a form of attack, or how does it work in most cases? That is a very good question that need to be classified or clarified. Lapho ke mntakababa kuyenzeka umuntu wasekhaya aqhamuke futhi nakuyena wena eza nge-full force. Lapho ke kuyekuthiweni ulaka lwabaphansi. That's my question. Thank you, sir. Yeah. Ngicabangile impela ukuthi ufuna ukuya lapho. Yes. Uma ke kuumuntu wasekhaya, umuntu wasekhaya afane nespirit nje ebesidlulela ngendlela. Yena uma ngabe uyifila lo force yokushokheka emzimbeni ulele ngisho ngabe kuthiwa uza ngolaka, kodwa into azoyenza uzombona not physically ngamehlo, uzombona ephusheni ukuthi usibani lona. Alenzeki futhi iphutha, lithama ushokhekile nje emva kwaloko uzophupha, then bese uyambona bese uyadedelela emva kwaloko. Uma unenhlanhla khona amazwi azowasho. Mostly isikhathi esiningi abantu angasekho umphupho wakini akakhuluma, uyathula nje akubuke. Mhlambe bese kuvela ke ephusheni uma ngabe khona isikhalo esikhona ukuthi ukhalela ukuthi mhlambe umbone ejabulile
kwesinye isikhathi mekhona isikhalo esikhona umbona egqoke izingubo ezidabukile. So uyabona ukuthi lo muntu eza nge-full force nje umphefumulo wakhe awuhleli kahle ngoba begqoke izingubo ezidabukile. Kodwa umbona nje ejabule kahle, hayi konke kushuthi kuhamba kahle. Ngeke futhi azaza kushoke. Kwesikhathi umbone imvula ina esemvuleni ina inezikhukhula. Akufuneki kube khona izikhukhula ke lapho. Mekhona izikhukhula ke akuhambe kahle mntaka baba. Kufuneka imvula inethe kahle, imvula iyisimboli yani yenhlanhla. Oh, isimboli yenhlanhla. Yebo baba. Njalo baba. Okay. But Linda, Baba. now let's take it a bit further. What happens uzwe umuntu ethe it has gone as far as baze bathatha umsebenzi. It has gone as far baze bakunikeza nokugula. Uthola ukuthi bathi umuntu ushawe stroke uhlangothi oluthile, bathi umuntu mhlambe ingane yakhe is disabled ngenxa yabadala noma konke nje mhlambe uthola kuba nokugula, kuba nento ngathi mhlambe amabhadi kuyibeka nje in general for the lack of a better word, kube nje amabhadi noma izimo ezimbi. Why should it has to go to that extent whereby abantu basemndenini idluzi lize lenze lokho? Ngiyabonga kakhulu. That is a very good question. La emhlabeni esiphila kuwona umuntu ukatshelwe into kanye ayibone ukuthi kuthiwani abese yayiziba. Abantu abangasekho noma ngithi abantu abadala bemndeni yethu abamadlozi basinikeza izimpawu ezithizeni uma khona basuke bekudinga. Uyaphupha amaphupho ebusuku. Kube khona isimo esivela la ekhaya mhlambe kulimala ingane iphuke. Kube khona umuntu mhlambe la ekhaya oshawa imoto kodwa angafi. Kunjalo wena awuyihluphi ngalutho uthi uhamba uyozwa. La ekhaya alala umuntu bazokhumbula abaningi lapho kuyenzeka. Alala umuntu amehlo akhe nje uyavuka ekseni unehlo elibovu elilodwa. Abanye beze bathi uphenyane kanti kusengelona uphenyane. Kusuke kuyinkulumo leyo. Abantu abangasekho baletha izinto eziningi balethe kuze kufike isikhathi lapho khona ebecasuka khona bese lo muntu akezwa. Ake simkhombise ethini ukuthi sinawo amandla phezulu kwakhe. Ithini esimgadile. Ngoba yena ihlo lakhe libona kuhambe kugcina la. Thina nje wasingasayimbethi inyama negazi elithi ihlo libona emfihlakalweni la engaboni khona. Bese kwakhona isishawa bamshaya ngaso avele nje mhlambe alinyalelwe isingezansi sakhe noma uvele induku yakhe ingasebenzi inhloko. Bayazi ke lapho ukuthi ke umuzi wakho uzowa uzosukuma ufuna ukwazi ukuthi yini manje ezinduku yami ibobhanana ingasebenzi. Abantu abadala bayakushaya bayakwazi basuke bayohlala esithweni sakho sangasese singasebenzi ungagula ungenalutho. Uzoze uyenze lento abayifunayo kuma ke ubuyela ebudodeni bakho ube yindoda. Noma ungakazi ulimala ungazi ushawa imoto uvunde kuseni ungakwazi ukuhamba uhambe nge-wheelchair. Usuzosukuma lapho baqala bakushaya ngezishawo ezincane babothi awuzi bagcina sebekushaya ngesikhulu isishawo. Mhlampeni bafuna ukuthi umuntu oyedwa wale ekhaya ngabe wesilisa wesifazane amukele ukuthwasa noma abe asebenze ngokukamoya ngokwesithulu. Uyanqaba wathi uyayithanda kakhulu ibhungu wena. Hayi sengizofaka imiyeko ezangoma mina. Ngizofaka ibovu emzimbeni mina ngigide mina. Izothini intombi zami bazothini okarabo bazothini oAmanda. Okarabo. Unqabe. Kanti idlozi mase likhombile seselikhombile. Likutshele ngezimfihlo ezincane likhombise emaphusheni likhombise uyabona uyaziba awufuni ukwamukela bese bakushaya ngento kodwa bakwazi ukuthi uzovuleka ingqondo uvume. Bakushaya ngento ebalekile nje ukuthi induku yakho ife efika ingasebenzi kube obhanana. Uzosukuma lapho phela ngoba uzwa nje nawo umfazi phela engasajabule. Noma bakushaya ngeenyawo noma bakuvala amehlo banamandla. Ilapho ke indaba ke ngikubuza ukuthi sesokwenza kuze kufike ezingeni enjalo. Kusuka ezintweni ezikanjalo ukuthi abantu abadala bebekhuluma singabalaleli bayifaka izimpawu singabalaleli sithi hayi abantu abangasekho abekho nje bakhona. Nawo la ekhaya umuzi ukhona bakhona abantu abangasekho ukuthi ngeke sibabone ngehlo kodwa bakhona besibongo sale ekhaya bakhona. Bakhona bagadile futhi babona yonke into enzakalayo. Injalo indaba mhlonishwa. But Linda, it happens ukuthi uHadebe akakholwa. So now, I don't know, can we say this is a form of an escape, right? Yes. Now, mangakholwa,
mhlambe bathi iya to a certain church lapho akukholelwa. That's where your protection is. Ne? Yes. Or ngithi angifuni mina le abafuna ukunginikeza yona. Mara ngoba la ekhaya sikhule vele ngamadlozi bakhona bayaphila. Kodwa le angifuni ukuthi ngiphathe ikhwama noma ngibe umprofit. I acknowledge you, but I don't want to do what you're saying too much to do. But I pay due respect to you because you are an elder in the house. Now, when you start to force this thing onto me, how do I take it? Ngivuma kanjani imisiza manje usuyangiphoxela ukuthi manje ngiyenze lento le. Then in that state like just to get some form of understanding and clarity ukuthi why can't you give me an option to say hadebelalela mfana wami zobulele kanje nesiphiwa singithi hayi mkhulu hayi gogo hayi sichandisi ungadluli kulo umfowethu ngale next year or udadewethu ngale. Do you have that option? And if you don't have that option, why does it have to be so dramatic and drastic? Wamuhle umbuzo ngeza ukuthi cosolo lenhlizweni yami ngeza ukuthi cha Nazo. Lapho ke mntaka baba uma kufika lelo zinga lelo baningi abantu balalela emakhaya abantu abadala babo abafuna ukubanika umsebenzi bawusebenze lo msebenzi wokusiza abantu abanye bawumukela abanye abazange bawumukele. Into engiyithandayo ke la idlozini idlozi kuyakhulunywa nalo njengoba sikhuluma nawe sobabili kanje sibonisana uma khona inkinga esuke ikhona siyakwazi le nkinga ukuze siyixazulule efuna senze kanjani sibonisane siyixazulule ingaze ingene enkantolo siyixazulule out of court. Engizama ukusho ke mntaba ukuthi ke kuyenzeka ukuthi abantu abadala bakunikeze umsebenzi ukuthi ube isangoma ubone ukuthi awuthandi wena futhi inhliziyo yakho iyasho ukuthi cha ngeke ngize ngumukele. Uyakwazi ke mntaka baba ukuthi ke uyocelelwa kubantu abasebenzisa amanzi abasebenza ngesithunywa samanzi abangasebenzisi amakhambi esintu bahambe bokucelelwa uhambe uyowasha empophomweni uyocelelwa edlozini lakho ukuthi siyacela abantu abadala ukuthi konke kube mhlophe kukhanye kube lehlabathi zolwandle sicela indodana yethu le noma indodakazi yethu le ukuthi ingasebenzi ngobungoma kodwa sicela nikushintshe lokhu niyenze isebenze ngesithunywa samanzi. Angazi mina ngizwa mntaka baba But late. sebenze ngamanzi abe ngumthandazi angasebenzisa amakhathakhatha ecelelwa edlozini idlozi liyakwazi liwashwe ke lingabe sabe isangoma kodwa lisebenze ngokamanzi la eMzantsi Afrika nasemazweni angaphandle bakhona abantu abaphiwe ukwazi ukuthi bakwenze lokho kwamukeleka edlozini becela ngacela ngako idlozi umucela kuba khona izinto ezikhiphayo ukhulume nalo ngathi liyakulalela lumuntu belumuntu njengami njengawe phela kususa inyama nje emehlweni ethu uyaphila unendlebe unomqondo uyeza unamehlo uyabona uma ucela kuyena uyakulalela futhi eze mushweleza kuyena enolaka kuyashwelezeka lwehlulaka abe siyasamukela isicelo sakho konke kube mhlophe kukhanye kube njengehlabathi zolwandle. We learn, guys. We learn. But Linda, I remember one of my umzala wami has shared this with me. Uthi kusho ukuthi naye unobizo kwezobungoma. Uthi lalela ke Hadebe, what happened is this. Mhlawumbe you might have some form of information. Uthi bayahlala la bahlala khona uthi bangaphansi kwamanzi. It's the elders. Now, if you become the chosen one, uthi kena kuba hierarchy. Uthi kuba hierarchy. Say maybe out of bonke abantu abadala, you are the chosen one to do whatever umsebenzi. Uthi if maybe let me say out of the 5 that it's sitting there's the elders. Mhlambe umuhamba uyoshweleza uzwiwa yilo oyedwa. And then the rest of the 4 they are against you. Uthi lo ngaso sikhathi ufuna umsebenzi bayi-ATM angithi siyakhona ukuthi siyofika lapho ngifuna umsebenzi ngifuna imali awufuni bona nokuthi nomsebenzi ukuthi nithi nifuna ngenze thina esikhathini sengisho ukuthi esikhathini esinye into engike ngayinothisa ngokukhula kwami ngokubona nangokwenza nokwazi ukuthi esikhathini esiningi besithi masiya lapha yana
njalo umsebenzi, imali, umshado. Asithi nithini, ningiphatheleni, yenzani intando yenu. Uyabo? Now, uma isho kanjalo umfowethu, uthi Hadebe, laphaya endaweni, the elders are sitting down. You come with your proposal, ukuthi ufuna ukushada, ufuna ingane, ufuna imali, ufuna amabhizinisi. Uthi when the four, it's against you. Now, this one, who is standing for and interceding for you, is the utolu ngeshwa nangebhadi. If he or she is not strong, you will forever be running into the same pot and try to eat from that pot, only to find what you are just hitting an empty pot. Ngoba aganamandla. What is a hierarchy? Umbono wakhe angitshela ngoba ukuyo umsebenzi lobungoma. Uyabo? Athi so ngithi so what do you do? Athi ibanzima esikhathini esiningi. Ibanzima esikhathini ngempela ibanzima ngoba you find good the one that advocates for you, their voice is so silent. Yes. And then the rest is like iyenzeka Butlinda lento and how do you make so what do you do when in that situation? Uma sengishaka nje sengibiza ngabakithi ke. Usho ukuthi bazoza? Hayi nokuthi bazoza bakhona bahamba nami. Baba la. Basuka nami KZN. Kodwa ngicela bakusona isipoke so KZN. Ngaba nje babakithi abakahle. La mntaka baba ngizosho into ezovula ingqondo zabantu abaningi. Yabona iqiniso elimhlophe elimsulwa. Bathi ngesixhosa inyani engenamaqhakuva. Ukansela anza kaTorhulumente. Ay no ushaye khona. Ngiyayikhana kaloku. Iyayichana butwa. Uyabona la emhlabeni abantu abadala ungaze usebeyazi mesuke kushiswa impepho la ekhaya noma kushiswa amakhandlela ngoba indlela ziningi zokuya emsamo amasiko ahlukahlukene. Manje ke lana ke ikhathi esiningi sicela umsebenzi sicela imali. Sicela izinto eziphathekayo. Kwesisikhathi sicela nakubantu abangalungile wrong. That's right. Ukukhule uthothi nabazali bakho kodwa uthothi la ekhaya uthanda ugogo wakho. Akafuni nawe. Akafuni ngisho ushaya wathi hayi waza ngane kagogo. Uthanda ugogo. Yeah. Uthi omunye ngelinye ilanga uma ufisa izinto zikhambele kahle empilweni ungaceli nomngubani emsamo. Thwa hamba uyoginqa idayisi. Uma ngathi uginqa idayisi hamba kumuntu obonayo. Ungayi ngokuhlola uthi uyofuna inkinga zakho. Kodwa namhlanje uyocela ukwazi ukuthi ebantwini bakithi abadala ngaba bakomalume ngoba li strong kakhulu idlozi la komalume lidlela lasekhaya. Ngicela ukubuza ukuthi ubani lo ngibhekile. Wathi nguphinde futhi lo mbuzo. Kubantu abakithi abadala. Ngizobuza namhlanje ngizocela ukuthi ungihlolele mama noma baba ungitshethi iliphi ledlozi elilodwa elibheke mina. Ngoba ngiyakubheke konke. Liba linye kuphela. Akuhlolela bese yakutshela hayi ukhulu wakho wakomalume. Thwa kusuka lapho ke mntaka baba ungabusuhamba umemeza lonke uvucu lolu ongalwazi. Lafa linenhliziyo ezimbi lafa lababulali abafa bethakaje abamemeza ukuthi abakwenzela izinto wena ababengafisa izinto ezinhle abanye abantu. Thwa ke manje uma usuwenza umsebenzi noma iladi biza lo muntu otshelwe ngayo ukuthi uyena okubhekile. Ngiqinisile mntaka baba uzobona umehluko empilweni yakho kuzoshintsha kube sengathi khona amaketa ngoboshwe ngawo ofaswe ngawo ngoba uma sabantu siphila kuthiwa amagama ethu avalele emabhodleleni singazi enhlabathini zasemathuneni avalelwe ukuthi soke sibone uthi uyazama into yakhe iphela endleleni uthi wenza into nje nenza i-podcast enhlaka namhlanje nivele niphela amandla ngonyaka ozayo nisebenze kangaka phela amandla nje nivele ngazwani nixabane nonke kanti izinto zasemhlabeni edlozini hamba uyofuna ukuthi ubani okubhekile okukhanyisela into zakho uma usutholile ukuthi ubani cela kulowo muntu kuphela uye phambili uzobona. Urhulumente ya bakulikhela. yeah babukela bahle emakhaya angisukanga le KZN ngoba mhlambe bengishawa izizungu noma mhlambe khona la
ekade kumele khona into ekumele ngiyenze engazi uzenzana umuntu obhizi kabi kodwa lo sula namhlanje sho ukuthi likhethwe emhlabeni lakhethwe ezulwini ukuthi nizwe nani nikhanyisele khona kufanele nikhanyiseleke khona mhlawumbe abanye sebeyasho ukuthi kodwa la bhuti sowumtholaphi ngelinye ilanga asazi lapho bangizile phela uzo-advertise. Okay. But Linda, in closure, just in short, what is the worst thing that you do not like ngabantu abadala? I can tell, please contradict me on this one. Khona umuntu wathi kumina Hatebe, you know what I hate inyinto ngabantu abadala. Ube nomuntu afika alithenga idlozi ngeshumi leshumi noma ngepondo lepondo. That is the first question. Ukuthi ngabe khona into enje ayiqiniso na nokuthi what is the worst that they can do kuwena? And mhlawumbe uthola ukuthi khona la ungenzanga kahle khona. Ngiyabonga umbuzo omuhle kakhulu loyo aza ngazi kwenzakalani ngaso ngesikhathi nje uqala ukuthi ubuze umbuzo impendulo sesikhona ngokukhulu ukusheshsha. Mntaka baba esimule esinjalo ikhona into enjalo uthola ukuthi umuntu emakhaya uyahlaba imbuzi uhlaba inkukhu uhlaba inkomo kodwa akulungi lutho azasho ukuthi hayi mina yabona sengicela vele ngiyosindiswa vele ngiyisindisele ngikholwe ngoba into engiyenzeka ayikho labantu ngiyabenzela into ngiyakohlola ngithi ngenze into kodwa umehluka ngibona kuyayifanela kwesikhathi ukuthi kuyahlatshwa la ekhaya kube khamba umuntu izimo enjalo ikhona ke kunabantu abathenga idlozi ukuthi lisebenzele bona ukubona ngani lokho uma ngabe kwenzeka ukuthi mawuthi ulenzela idlozi isimo sibe worse kunokuthi silunge noma kungenzeki lotho okuthule uthi uyacela ungawutholi kamsebenzi loyo la ekhaya kuyagulwa abantu abasindi la ekhaya ukudla kuyathengwa kodwa kuyaphela thenga ukudla kwenyanga kama 3000 4000 kodwa ithi inyanga ila komhla ka 19 18 akusekho ukudla nazi iqedwa yini ukudla la ekhaya Bayadla. Manje la ekhaya into ekhona manje abantu abangasekho bayadla nabo ngendlela engahlelekile baqeda imali uyahola emsebenzini usebenza kahle bakubona abantu uyahola kodwa uholethe yabo musaholile uyayibona nansi imali yakho ngabe uhola ngesonto i14 nights eminyanga nayo imali yakho ikhona kolethe akuqale nje usebenzisa 100 rand awodwa uzoyibona indaba izophela yonke ungazi ithathwe yini uthi uhleli phansi uyabheka ukuthi yini engiyenzile ngale mali awuyiboni idlozi lekhaya lisetshenziwa lifuna ukuthi manje liyogezwa uma ligezwa liyakhishwa libekwe ngaphandle liyakhishwa la ekhaya mhlawumbe uround la ekhaya lihlala kona nje khona impepho noma amakhandlela noma amaneza amala liyakhishwa libekwe ngaphandle komuzi ebese eqala kugezwe umsamo bese liyangeniswa noma ngalowo mbuzi leyo seligezwe nalo ngaphandle kuthiwa siyanigeza bonke gogo nomkhulu babize bonke libafaka sebengenile la ekhaya ngoba khona mhlambe owabasebenza la ekhaya kwathi kunomsebenzi wantshontsha inyongo linganakile noma wantshontsha iphathe thizeni yesilwane esahlatshwa wantshontsha nempepho la ekhaya wenza izinto zakhe ukuthi idlozi lisebenzele yena kuphela uthola emndenini nonke niyasafarisha khona nje ubhuti oyedwa noma usisi oyedwa okuyena ophumelelayo nonke nikhothama kuyena ningcelebane zakhe nizwa ngaye Uyi-culprit. uye le culprit leni ibonakala lapho phela wena mhlawumbe usebenzisa umqondo zoboshaya imali u1 no2 uthi hayi ngeke hayi nayi indaba la ikhona uthi uyohlola laba abalikhipha igama labahlola abasaba ukuboshwa nabo bathi uzothi khona umuntu wesifazane wenza kanje wena uhlanganisa u1 no2 ubotha usibani wenza nje walithatha lisebenzela yena uthola ukuthi umuntu wesifazane khona ngisho indlalifa la ekhaya umuntu wesilisa omdala kodwa akahlupheka ubuya ngozolala nangu umuntu ekuziwa ngaye la ekhaya wesifazane uyena oshaya umthetho la ekhaya uyazi wenzani yena nogobela wakhe kodwa khamba hamba isikhathi ke kuvele ngoba ayikho into engaveli iveli ihlala obala ithi bha kuhle kwezinqeze eselesele #frog injalo indaba mntaka baba injalo indaba lento ikhona lena isiphiwe nami esingalesi ngasiphiwe ukuthi ngasiphiwe ubani ekhaya abadala ikhona lento phakathi kwami iyaphila futhi ziningi abantu esengibasizile nje abanye abengazi kodwa umuntu ugcwele sebotha hayi ikhona into ekhona kulomuntu lo ahlale kanjani amathele kwenziwa into zakhe zilunge zikhanye azabonge la ngathi hey ukuhlangana nawe ngakubonga ngoba ngathi mengifuna ukusizwa kanje wangikhombisa wangivula amehlo kwasuka inkwethu lenkunge engangayiboni nade ngangizama empilweni kungaqhubekeki Bafethu lemzelo ubhuti Linda uyibekile indaba yakhe
So yeah, at this point in time, please let us know what you think. Uyalazi udaba lakhe, ungo, noma mhlampe you thinking otherwise bafethu. So, but nonetheless, this must be made clear, guys, ukuthi if you remember, maybe this somehow, seke kwakhohlakala ukuthi uButlin uma efika la izizathu sakhe ibezeleni. So remember, he came because of the issue yani yespogo ahlangabezana naso while he was still young. So na kanti kwenze ukuthi njengoba was saying ukuthi hey sisathi sibheke la uButlin uvule ezinye izinto ndoda hey amanye amaphotali esingawazi. So out of wanting to know and not to judge, I always say this, guys, to you, ukuthi mhlazane sizofuna ukuthi siphilisane kube kahle kube mnandi, stop judging other people based on their faith. I will forever say this until God remembers me. Never ever judge the next person because ubona ngathi wena ungcono kunani. How do you know? What makes you think ukuthi wena ungcono? Because you are up there today, tomorrow you might be in my situation, you are down. But peacocks today, feathers tomorrow. Sipho Hate Lesotho Podcast Paranormal Show. Ita uthathamula butu akawuswaka. Monana ngifiwe nina nami khuluma sithunywa sami nami nginesami nawe nesakho masihloniphane guys asithandane thanda umakhelwane wakho nje ubusithanda bafethu Lesotho Podcast ranqaya bafethu danke we are out Butlin siyabonga thank you so much thank you so much really appreciate you sir. Thank you Friends, reminding you that Jameson is sharing his Forex market software for free, temporary, so do not waste the time. If you want to start earning from trading, just go to the link in the description and pin the comment. Follow Jameson's instructions and get the software. Good luck.